amabhizinisi amancane embonini yamafilimu, ezokuxhumana nezokuxhumana ngocingo angasebenzisa isibonelelo sentelasothwaningo nokuthuthukiswa ukuze abuyise izindleko zamaphrojekthi amasha, njengokuthuthukisa amasu amasha okugqwayiza, ubukobo obubonakalayo noma ubukobo obuthuthukisiwe, noba izinhlelo zamakhompyutha sokuhlela zobunikazi. Imethi isifanelethi ngaphezu kwalokho. Amaphezu kakala angazuza kulesi sibonelelo sesipani ukuba zithungi ngaphisiswa, ukurun kusize okudambisa usikhathi ziphinde zitshala ekukhuleni. Lokhu kukhulisa ezezimali kuvumela amafemu abezindaba ukuthi athathe amaphrojekthi esimanje akashe amakhono futhi ahlale ensintisana ngaphandle kokukeda imali yawo okubalulekile ekukambeni izinto ezintsha. Ukuze uthole ulwazi olwengeziwe, tsintsana nomeleli wangakini wakwaSwanson Reed.